uthando leqiniso onkosi olthembisa okwengane uthando osizolibona sonke Nkosi olumsulwa olungenasici uthando likwazi ukuthanda nokusiza bonke abanezidingo konke lokho sicela ngothando akubona amazwi ka Donnie McClurkin athi all we ask ecela inkosini sawubona mlaleli umsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart mina ngudidingo Nkosi I'm your host manje kuze kulamule lona ihora lesikhombisa ngihamba nethimba lonke lami namuhla liphelele ubaba uNjumani webandla leSun Doctrine Fellowship lapha eHammerstay lesibuko sezwe ngihambe nobaba uKhoza webandla eKhanyeni Baptist Church lapha Harvey Road ePinetown sanibona abafundisi bami babukhoza sanibona siyabingelela mfundisi siyababingela abalaleli siyayidumisa inkosi ngothando nomusa siyajabula kakhulu ukuthi bakhona ngiyasiqhuquzela ukwazi ukuthi baba nathi njalo every Sunday masithola lawo ma feedback very encouraging ukwazi ukuthi uNkulunkulu uyabasiza empilweni zabo ngalomsebenzana omncane nje suke siwuzama amen. Not only encouraging nje ukuthola amazwi encouraging is also very good ukuthola amazwi as-challengeayo impela okwenza ukuthi silifundisise izwi iron sharpening iron yeah and it's actually very good ukuzwa ukuthi kunabefundisi noza kwethu who have a different opinion and esikwazi ukuthi sivule incwadi sibheke sonke ukuthi izwi lenkosi lithini njomani sanibona mfethu nikhonze njani lapha eHammerstay siyabingelela abalaleli beSun Doctrine uxolo mfundisi kwintokozo ukubala umuntu useke wathi ukuhlaba ikhefu kodwa ke mfundisi sikhonze kahle kakhulu uyakhulu umntwana kukhonzeka kahle kakhulu kuyathokozisa ukubona abathi sivakashile ukuzobona ukuthi kwenziwani la bahamba abanye basho okuthokozisayo kuyajabulisa kakhulu mfundisi siyabonga uNkulunkulu nathi lapha 191 Wood Road eMontle Sun Doctrine Fellowship kukhonzekile impela ikhonzekile inkosi siyambonga uSimakade nabo bonke abakade bezivakashele beqala ukufika ngibe nenhlanhla yokuthi ngibamitha abanye ngikwazi ukukhuluma nabo siyambonga uSimakade ngako konke lokho sethemba ukuthi balalele njengoba besho bathi cha siyalalela njalo asiphuthela lolu hlelo siyabonga kakhulu kunina nonke nizivakashelayo sithemba ukuthi nani nibusisekile njengoba nathi sibusiseka kakhulu ngokufika kwenu sithi ke la namuhla njomani nawe emkhathini sijoyina bonke laba bangubungaza i-weekend yothando ababingwaza inyanga yothando uDonnie McClurkin naye usho njalo elinye lama chorus wale lama stanza lesi esingene ngalo namuhla likhuluma ngalo uthando ukuthi uNkulunkulu asiphe uthando lomsulo sithi ke happy Valentine's kibo bonke abantu ngiyazi ke mlaleli ukuthi wena okholiwe uyayibuza ukuthi lento eValentine ikhona ngicela ungangishayela ungibuze ngeValentine ayikho iValentine eBhayibhelini lento sihlale sisho njalo siphe thina noma ngabe yiphi holiday uma nje sikwazi ukukhuluma ngoJesu siyokhuluma ngayo whether leyo holiday isemthethweni noma ayikho emthethweni noma yani holiday yani uma nje sinethuba lokuveza uJesu siyomveza uJesu namuhla ke sifuna ukuveza uJesu ngalolu thando kuneyinhlobo kwengathi izintathu noma abanye bathi zine noma izintathu noma zinye siyobona khona eBhayibhelini ezikhuluma ngothando uthando ke ngesiGreki akusebenziswa noma akusetshenziswa igama elilodwa njengasezulwini ukuthi uthando bese uthi hayi
ngimkhonzile ngiyamkhonno kunamagama athi uthando kepha asho izinto ezahlukahlukene abhalwa differently pronounce differently ne context yakhona ehlukile. Namuhla ke ngiyafisa ukuthi sikubheke lokho ukuthi izwi lenkosi belikhuluma ngothando likhuluma ngeinhlobo eziningi zothando sil apply kanjani lo thando. Oqala nje siyobheka ukuthi yini lelo gama lithini lisetshenziswa kwi-context enjani ebese sithi ke thina ke njengabantwana bakaNkulunkulu okumele senze izwi likaNkulunkulu njengokuyalela kala iluphi ke noma iziphi inhlobo zothando lezi sizibona ezwini esinikelwe umyalelo noma i-commandment noma in-imperative noma kumele sikwenze sikwenze njengabazalwane. Futhi ke kule inhlobo eziningi esizozibona ezwini zonke namuhla uluphi ke okufanele sikwenze iluphi okufanele siligweme uma ngabe khona uthando kufanele ligweme. Ngaphambi koba ke senze njalo asicela umkhathini ubengekho kubani bengekho last week umkhathini obekhona injomani ubengekho last week injomani sicela sibongele enkosini mfethu ngicela sikhuleke. Siyakubonga baba ngothando olungaka uthando lokuthi siseyizoni ukhiphe okwakho okukhethekile inkosi yethu Jesu ukuba ize izofela izono zethu ukuze thina sisindiswe. Noma siyakhuluma namuhla sikhuluma sazi ukuthi sisebukhoneni bakho ngenxa yalo thando. Sikubonga baba ukuthi lolu thando ulidlulisele kubona bonke obabizile ukuthi balwamukele. Nkulunkulu wethu esikukhulekelayo ukuthi labo nkosi obabizile impela balwamukele kube ukusindiswa kwezimpilo zabo. Nkulunkulu wethu ongcwele ngalesi sikhathi sibonga ngefellowship osipha yona ngosuku esazikhethela lona thina amaKristu ukuthi kuyoba usuku lwangesonto ukuthi sihlangane size ukuzokudumisa sizwe futhi ukuthi ukhona nasendumisweni esuke siyiletha kuwe. Baba wethu uyabongeka ngoba umuntu umthanda engathandeki umuntu umthanda enenzondo kuwe kepha awumdeli awumlahli. Baba wethu ongcwele kulelo suku lwanamuhla kule program siyakukhulekela lokho ukuthi lolu thando silibone njenganalokho wena uthanda ukuthi silibone njenganalokho wena uqobo oluthando. Siyakukhulekela lokho ukuthi inkosi usize ukuthi esikhomba ezwini kube yilokho kwambulile futhi kuveze inhliziyo yakho ukuze wonke umlaleli olalela ekhaya akufune akubone wena kuloko okukhulumayo. uNkulunkulu wethu ongcwele sikhulekela umlaleli ukuthi kukona konke kungabe ukuthi ngizwile ngilikhuluphele ngilizwile izwi ebelifundiswa namhlanje kepha ngenze lutho ngalo. Sikhulekela ukuthi kuguqule inkambo yakhe kuguqule ingqondo yakhe nongasindisiwe akufune uNkulunkulu wethu hleze asindiswe ekufeni kwesono abese basebukhoneni bakho ingunaphakade. uKristu Jesu oyinkosi yethu sikhulekile. Amen. Amen. Sibonga kakhulu njomani sibonga nakwena mkhathini. Asivele sihlale kulolu daba kwazise phela abantu basemathandweni inkonzweni eziningi namuhla kunabantu abaningi bagqoka izinto ezibomvu ezitshengisa kona ukuthi ngempela sisesikhathini senjabulo sentokozo sothando oluningi. Njomani asiqale nje nganazi ngiyabona abazalwane naba sebayashaya lapha loba phela bashaya ngobuningi sebayabaleka bonke. Okay, angisho ke ukuthi nizoshaya lapho ku 0861010300 0861010300 noma ku 0737091991 lapho kuzothumela voice note yakho noma text message yakho ku WhatsApp line yethu. Siyazi ukuthi bakhona laba who are streaming live kuyivuma live streaming nabanye bakhona lapha kwi Sound Doctrine Hub Facebook page yethu sonke sikhona la umsakazo kuseyona ivuma 103 the adult radio for the young at heart uhlelo yi Sound Doctrine Hub. Njomani asibale nje amagama iBhayibheli elisinikeza wona noma izwi lenkosi ugogo Ntuli
mesezulini uyangibuka ukuthi ngathi ungabothi iBhayibheli wena ngathi uthi izwi lenkosi. Izwi lenkosi lisinikeza amagama amangaki nezinhlobo zakhona zaleli gama elithi uthando njengoba mfundisi maningana amagama njengoba umfundisi eke washo ukuthi kuyahluka abanye bathi mathathu sizowabiza ngalamagama ajwayele ukubizwa ngawo ngokwesiGreek ukuthi siyawathola lamagama elinye libizwe ngoagape abanye bathi masebelifunde kakhulu bathi agape xolo bese kuba kukhona leli sithi ifile kube khona nelili elingajwayelekile ukubizwa kanjalo elibiza ngokuthi istorge bese kuzoba khona iEros. Amagama lawa mfundisi eswajwayele kakhulu ukwezwa kukhulunywa ngawo akuchaza uthando oluhlukene okuthando njengoba sizobona olunye uthando ilo lokuthi ngiyazidela mina ekuthandeni omunye ngibeka yena kuqala siphinde sibone uthando lokuthi ngimthanda njengowakwethu okuthando olubheke ukuthi ngulisebenze kakhulu ukuthi owegazi la kwethu kodwa thina sithi ungowakwethu emndenini kaKristu bese kuzoba khona loluthando lokuthi elomzali ethanda umntwana noma ubudlelwane phakathi komntwana nomzali bese kuba ke iloli yathando esithi ke olwezithandane esingaliboniyo lona kaningi ezweni likaNkuluNkulu kepha uthando lwezithandane ilawo magama mfundisi siwathola ezweni kiyo wonke lamagama ingabe likhona nje kulawo magama eli apply kuNkulunkulu kuphela inkwazise phela yena angelinganiswe namuntu akayena umuntu mokuqala nje izwi lenkosi lisifundisa ukuthi uNkulunkulu uluthando. He is love. He can be nothing else but ukuthi abe luthando. So if God is love, kule inhlobo zamagama nama terms esinawo akhuluma ngothando ngabe khona mhlambe eli apply 100% kuNkulunkulu noma ngabe sithi thina siyazama asikwazi ukuthi sifinyelela asikwazi ukuthanda ngaleyo ndlela leyo kwazi sephela we have ama limitations of a sin nature in us. Mfundisi lukhona lolu hlobo lothando uthando kahle kakhulu lokuqala engiqale ngalo mangichaza amagama elisithe uagape uthando lokuzidela ubeka omunye endaweni yakhe njengoba sewusho kahle ukuthi uNkulunkulu lothando uhlobo lothando angeke umuntu ngenxa yokuba isoni nokwela kwakhe esonweni angeke azabe nalo at all angeke azazame umuntu umecabanga ukuzama into yothando kaningi kuba uthando lwama feelings uthando oluphelayo othi lingathinteka noma ngacasuka liphele kwayilona lona lolo thando kade ezakhele lona lolu kaNkulunkulu ke mfundisi ngomeke nje manje futhi nama ngabe bengikuthengele i-present ka Valentine usuyangicasula ngiyilanda empeleni uthando lomuntu luyingozi ngalendlela ukuthi mangakwazi ukuyilanda ngamane ngiyidestroy kuwena siluze sonke uthando lomuntu njengoba usesonweni lunjalo so lo uthando likaNkulunkulu eveza icharacter yakhe ukuthi uNkulunkulu othanda hayi ngoba kukhona into ayilindele ukuze athande wena siyayibona lolu thando ethanda umuntu hayi ngoba kukhona into ayifunayo kumuntu uyamthanda umuntu uyamthanda umdale emthanda ingakho etheme emdala ngalincwadini kaGenesis uthema semdala wathi kuhle kakhulu ngoba budale into ayithandayo so uthando lolu olufaithful mfundiso olukaNkulunkulu elikhombisa icharacter yakhe lokuthi ngisho sesimbalekela simbalekela elisilethela lolu thando ukuthi angifuni ukuthi wenzeni ngifuna nje ukholo ukuthi ngingubaba kuwe ngingumzali kuwe ngingumdali wakhe angifunela utho kuni singamfuni asilandele mfundisi kuze kube usuku lokugcina lokuphefumula wethu icharacter yakhe injalo uthando kwelelo nkosi umfundisi esilibheka esulithola kuyena kuphela uma umuntu ezoba nalo luhlobo lothando umfundisi kuceca ngokusobala ukuthi kukhona lapho litholakala khona la sobona ukuthi umuntu ulithola
ulithola kuphi ngoba akakwazi ukuba nalo yena ngokwakhe. Ebese uDavide ethi, when I look at the stars and the moons and the work of your fingers and ebese ethi ngibuka yonke lento yenziwe, ebese ngiyazibuza ukuthi uyini umuntu kuba umkhathalele kangaka. Ilolo thando lolo khuluma ngalo nje manje. Ilolo thando umfundisi uthando oluthi ngikuthanda izwe ungathandeki, ngikuthanda izwe ungangifuni up until the last day. Mkhathini angibuze nje nalo lo thando likaNkulunkulu athanda ngalo umuntu eyisoni edisobey uNkulunkulu over and over and over. Ingabe lolo thando lolo uNkulunkulu athanda ngalo umuntu, the human being, the human species, luyafana yini nalolu thando uNkulunkulu athanda ngalo indodana yakhe uJesu Kristu? The one hand ithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba ulona lo kholwa yangabhubhi abe nokuphila okuphakade. Ebese sibona futhi lolu thando uKristu akhuluma ngalo athi, do you want to know why the Father loves me? The Father loves me because I laid down my life. Akunamuntu uthi le authority la mandla enginikela ngawo impilo yami iauthority engiyithole kuBaba. Ebese uNkulunkulu akhombisa ke lolo thando lolo ukuthi ngalolu thando uKristu akhombisa uNkulunkulu ngokunikela ngempilo yakhe, bese uNkulunkulu amnikeza igama eliphezulu kwawo wonke amagama ethi at the name of Jesus all knees in heaven and on earth and under the earth will bow and all tongues will confess ukuthi uJesu uKristu uyinkosi, to the glory of God the Father. It all is wrapped up in love. It's the love for human nature, phende kube uthando lukaKristu. Into efanayo noma amagama amabili ahlukile kiwo wonke lolu thando esizwe uNjomane esesikhomba lona. Into engiyibonile umfundisi ma ngiwabhekisisa futhi kahle lamagama, ngithola ukuthi sometimes ayasetshenziswa ngokushintshana even for yena uNkulunkulu uqobo lwakhe, okuveza ukuthi indlela asebenza ngayo lamagama ukuemphasize izinto ezithize ngothando. For example, njengoba ubaba uMhlongo echaza uAgape uzogcizelela indaba yokuthi uthando ungasho uthola isinqumo nje, udecide ukuthi ngizomthanda, it has nothing to do kakhulu ngayo ukuthi uyadeserve noma unjani. Bese kuba lo fileyo uemphasize ama emotions nama feelings eza nalolu thando. So iAgape uma ngibhekisisa ina ifileyo kuyona ngoba uhambe uzwi affection nokufudumala enhlizweni. For example, ku John chapter 3 uverse 35, uyise uyayithanda indodana, uAgape lo sebenza lapho. Uyise uyayithanda indodana ngakho ke unikele konke ezandleni zayo. Bese ku John chapter 5 uverse 20, ngokuba uyise uyayithanda fileyo indodana, uyikhombisa konke akwenzayo. So ikuneza umqondo ukuthi yebo ngokujwayelekile kusebenza uAgape for uNkulunkulu ngoba kuhlezi kujwayele ukugcizelelwa ukuthi usithande singafanele, usithande singekho, singasiba abantu abathandekayo, wasukela yena. Ngakho uAgape is usually appropriate for lokho. Kodwa futhi uNkulunkulu wethu akekho cold mfundisi, akasiye nje uNkulunkulu we will only. Uyafudumala enhlizweni ezibilini zakhe mayibona as you saying indodana yakhe, kodwa futhi mayibona thina asithandile wasigeza siyathandeka emehlweni akhe, he delights in us even ngothando licishe liyele kulo fileyo lo obukhunjwa. Sometimes khona ama overlaps, kodwa njengoba nisho uAgape usually applies kuNkulunkulu ngoba ugcizelela ukuthi wasukela sisobishini sodakeni sifanele ulaka lwakhe, wasukela ngothando lwakhe. Nangu umama uthanda lo baba
umthanda ngalendlela ukuthi uvume ukuthi ayoganelwa kalo baba abese emzalela nezingane ayithande le ndoda yenkosi ebese le ndoda yenkosi ngokuhamba kwesikhathi ibese ijika ingasabi ilo baba nale ndoda ebekade kuyiyona mhlambe seyaphuza mhlambe seyahlupha mhlambe soyihlalela TV nje akasaxoxi mhlambe akasaletha imali la ekhaya mhlambe akasawubamba imshini la ekhaya ziningi nje izinto ezenza abantu bashintshe basemshadweni ngenze example ngowesilisa because abesifazane ibona ababekezela kakhulu thina sibekezeli kodwa sazobuya nalapha thina kuyasihlula lokubekezela indoda ivele ishintshe nje ikuthembisa izulu nomhlaba nawe uthi hayi bese uthi hayi uzolunga lokumkhulekela umama amkhulekela yiluphi loluthando leli ekhona lo mama unothando luka agape noma lo mama unothando ngoba phela usesaba uNkulunkulu ukuthi ngangena kulomshado ngisakwazi ukuphuma kulomshado noma likhona kulamagama esinalo esekulelo thando lelo noma ubekezele nje akusenathando nje sohleli nje uyashaya lo baba uyaphuza lo baba madoda should lo mama wenza u1 Peter chapter 3 othi noma amadodenu engalithobela izwi likaNkuluNkulu kodwa nina niqhubeke niwathobele mhlambe niwazuza ngenkambo yenu enhle ungasho ukuthi lolo liyela kakhulu kulo agape oveza indaba yokuthanda umuntu engafanelekile kungenazathu sokumthanda lulingisa loluthanda uNkulunkulu asithande ngalo kodwa futhi ungathola ukuthi lo mama nje unale tender affection kafileyo yokuthi ngiyamkhumbula manje sangishele sangithanda ayiphelile le nto noma lo baba esengenzi kahle so mhlambe lisakhona lokho kodwa nalo storage futhi ukuthi phela umyeni wami lo ukuzoba umama bekhuluma kanjalo bethi no angizukudlala osise abawoma fika izolo angiyindawo la ikwami la umyeni wami la mhlambe no Eros ukhona mfundisi emangazi ukuthi phela isithandwa sami lesi emsoke ayikubona la ukuthi some nice overlaps endleleni uNkulunkulu awenza asebenze ngawo lamagama kodwa isikhathi esiningi kuyaba khona obona ukuthi ayingathi nalo liqinile nje lesimo sichaza nje ukuthi kuyela kuAgape impela ukuthi ngizomthanda noma ebheda asilijikeke leli wena mkhathini unjomani usikhombile lo Agape ukuthi lo uNkulunkulu wasithanda singathandeki ebese masofunda incwadi kaJohane oqala isahluko sesine sithi hayi ngoba thina sithanda uNkulunkulu ingoba yena wasithanda kuqala isho ukuthini leyo ishini asimthanda uNkulunkulu or uthando lethu lu conditional simthanda ngoba yena wasitshengisa uthando kuqala wasithanda singathandeki so we cannot do anything else ngaphandle ukuthi nathi simthande noma uthando lwempela olukhombisa appreciation ukuthi ngiyilento engiyiyona kazi mina ngunamba bani ngibo bonke abantu emhlabeni ukuthi sengathandwa inkosi ebese ngibona kwangathi akukho kunye ngingakwenza ngaphandle ukuthi umthande makunjalo yiluphi lolo thando lolo mkhathini u1 John chapter 4 uverse 19 mayithi thina sithanda ngokuba yena wasithanda thina sithanda Agape ngoba yena wasithanda uAgape nalowana okuveza ukuthi thina njengabazalwane sabantu abathandanayo siyathandana sisodwa sabazalwane sithanda ngisho izitha zethu sithanda abantu esishade nabo sithanda abantwana bethu uthando into fanele ngabe iyabusa ebandleni kaNkulunkulu into eyenza sibe njalo ingoba nathi sathandwa uNkulunkulu wasinikela indodana yakhe njengoba dekhuleka umfundisi uMhlongo ukuthi izofe endaweni yethu lokhu kusithanda kwakhe bese uthi uPaul uthando kaNkulunkulu ke luthululiwe einhlizweni zethu ilona ke lolinathi esithanda ngalo njengoba dosho umfundisi into kaNkulunkulu leAgape bese yayithulula kuthina
siba sengathi siyiconduit thina siyipayipi elisusa leagape kuNkulunkulu siyisa kwabanye abantu ihosepipe edonsa amanzi empompini bese wayisa la edingakala khona. Siyathanda ngoba yena wasithanda. Qala kwenza ubona ukuthi umuntu onenzondo bamba amagqubu akafuna ukudedela nokuxolela kwenza uzungabazi ukuthi ulitholile yena uthando ngoba mawuxolelwe then now uyaxolela, mawuthandiwe walwamkela lolu thando likaNkuluNkulu. Uzathi verse 20 la kepha umuntu ethi ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa ezonda umzalwane wakhe umqambi manga ngokuba lo angamthanda kanjani umzalwane wakhe ambonayo angemthande angamthanda umzalwane emuthi ngokuba lo ongamthanda umzalwane wakhe ambonayo angemthanda uNkulunkulu angambonanga. Yebo wasinika lo myalo vela uNkulunkulu masiugcine lo myalo uthi othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe. Njomani ku possible kangakanani sesizwile u First Peter chapter 4 I mean First John chapter 4 njengoba umkhathini esifundela yena ukuthi kumele thina sithande irrespective. Now uzomthanda kanjani uNkulunkulu uma ungathanda umuntu umzalwane? Truth be told, noma reality ithi kunabazalwane abangathandi abanye abazalwane, mhlambe baze babeke ngamagama amnandi noma nambithisekayo ukuthi angimphiwe kahle kahle uthi angimthandi lo muntu, akunakuphiwa ngoba ngeke umuntu akupha umuntu kaNkulunkulu. So kahle kahle uthi angimthandisisi lo mzalwane, but asebenzisa igama lokuthi angamphiwe. Ngapha on the other hand uKristu uthi before ahamba athi lalelani nginikeza umyalelo omusha, lo myalelo ukuthi thandanani ukuze izwe libone ukuthi ningabafundi bami. Now ku possible kangakanani ke Njomani ukuthi sibonile la mesikhuluma nomkhathini ukuthi kwesinye isikhathi umama uyahlala emshadweni ngezinto ezahlukahlukene, izathu ezahlukahlukene. Wangishela kamnandi nama memories nginezingane la ekhaya, usakheli ikhaya unomuzi nani la ebandleni. Lo mzalwane akakwelethi lutho, awuphili ngaye, awushadile naye, awuna ingane naye, umzalwane nje nikhonza naye, bese kufika lento ukuthi angimphiwe. Let's look number 1 ukuphuma kuleyo commandment efana neleka ka John chapter 13 nalesimbona u First John chapter 4 nokuthi isimo esisetshenzwa kanjani noma uNkulunkulu uthini ngaleso simo leso mayelana nothando. Mfundisi ngicela ukubuyisela kuyena uFirst John chapter 4 basifundele yena umkhathi, kodwa mhlambe sibheke lamavesi lawa amabili u11 no12. uNkulunkulu usho lento yokuthi simelwe thina as ibandla ukuthandana, i-commandment le ukuthi simelwe ukuthandana thina bazalwane. Futhi ke nalokhu ukuthanda asithande noma kungasavuma ukuthi sithande ngoba yena wenze njalo ukuthina usithande singafanelwe ukuthanda. Kodwa lamavesi ameyigoqa lento asinika into ethi thina as ibandla siyisibuko lapho izwe libona khona lolu uthando kaNkulunkulu. Lolu uthando esilwenzayo lokuthandana yize silandela umyalo kaNkulunkulu ukuthi asithandane, kodwa luhambisa umyalezo ezweni ukuthi uma usunoNkulunkulu usindisiwe ukholwa uNkulunkulu umfundisi umkhathini usebenzisa igama elihle uyalithula luthanda lithulele kuwe, ebese izwe libona lolu uthando le fellowship lemfudumalo ekule community ebizwa ngebandla, bese izwe liyayifuna lento ngoba luyibona kuyona. Uthi verse 11 ke mfundisi uthi bathandekayo uNkulunkulu esithanda kanjalo nathi simelwe ukuthanda. Lento le akusiyo ukuthi ithandana makwenzeka thandanani, cha. uNkulunkulu njengoba esithandile uNkulunkulu esithande kanjalo nathi simelwe ukuthandana, sithandane thina sisodwa. Ebese tu verse 12 akekho umuntu osewake wabona uNkulunkulu. Uma sithandana uNkulunkulu uhlala kithi. Kodwa lento yokuthi akekho umuntu osewabona uNkulunkulu ithi
ugcine ngenkosi yethu Jesu ukuthi kubonakala uthando luluphila phakathi kwabantu lumanifesta phakathi kwabantu. Inkosi uJesu sisekhaya manje ezulwini okusele ukuphila kwayo kuthina ilapho kuzobonakala khona lolu uthando obekade luKristu lubonakala ngamehlo selizobonakala kuthina manje esingabantwana bakhe. Ngakho ke asikwazi ke thina ukungathandani ngoba usithandile wasesinikeza lo myalelo nenkosi yasinika lo myalelo mayihamba ukuthi thandanani njenganalokho mina nginithandile. Ngikathini angibekela uma abazalwane bebabili bebathathu bephila ndawonye kuzoba khona ukungaboni ngasolinye. Angithathe an extreme case umpostoli uPaul esebenza nenye yamadodana akhe enkosini uBarnabas baba nombono ongafani mayelana noJohn Mark lothi haya sihambe naye sebenze naye umunye uthi hayi this is a spoiled brat angifuna umuntu ongathembekile mina ngizothi ngisebenza naye bese uyangishiya lokungaboni ngasolinye phakathi kaPaul no Barnabas kwagcine kuba into eheated base bayahlukana uma ngabe we-illustrator lento bebekhonza ndawonye hayi bahluka umunye wahamba eshumayela ivangeli kwenye indawo nalo wayeshumayela ivangeli kwenye indawo bese liphelile uthando noma the fact ukuthi siyathandana siyalelwe ukuba sithandane simelwe ukuthandana njengoba sibona first John noma sibona uNjomani la sifundele khona lithini lento uma sesingaboni ngasolunye luyaphela lolo thando noma kumele luphele ngoba phela asiboni ngasolunye. No, in fact sometimes uthando lona liyayisusa ingxabano. For example Matthew 18 or 19 uJesu mayekhuluma ngomfweni owonile bese ethi hamba umsole uma ephenduka then iphelile inkinga kodwa mayingaphenduki landa babili abathathu mayiphenduka ku right mayingaphenduki yisebandleni indaba uyabona lapho kune tension ne conflict yokuzama ukulungisa isigwegwe kumzalwane kodwa okumele ngabe iqhutshwa uthando uma umthanda umzalwane wakho uyamsola uJesu ukhuluma njalo uthi nami ngimthandayo ngiyamsola ngakho iba nentshisakalo ukuphenduka so uthando sometimes creates conflict lona ngokwalo ngoba lizama ukuqondisa isigwegwe alifuna ubhubhe kodwa sometimes kuyenzeka singavumelani sithandana njengaye uPaul noBarnabas ngeke kusho ukuthi babeqhathwa yinzondo baqhathwa mhlawumbe ngasho ukuthi ama priorities uPaul prioritize iloyalty neperseverance kubantu azosebenza nabo uBarnabas mhlawumbe prioritize something else kulo Mark nje befuna ukuhamba na kodwa futhi mase kwenzekile ubona ukuthi uNkulunkulu wababusisa bobabili sawunangu uPaul ehamba noSilas sizwe indaba ezinhle koPhilip ekugcineni sezoPaul esebuyisene noMark esethi uyigugu lakhe uyamdinga nje besemdala eseboshiwe okuveza ukuthi sometimes uNkulunkulu uyasebenza nangalezi ingxabano zethu ingakho kubaleka ukuthi noma sidiniwe singoni lesho njalo izwi laNkulunkulu singavumilanga lishone singahlale sicasule kunabazwana senza uEphesians 4 othi maniphathane ngobumnene nizwelane nithethelelane njengoba noNkulunkulu wanithethelela kuKristu. 086101030 086101030 noma lapha ku 0737091991 0737091991 asikwamukele emoyeni sawubona. Good evening bafundisi bethu uPhenze Mandelo. Yebo ma. Uthi hayi ngiyanibingelela nomndeni wami sesihleli nje sesilindeni na ukuthi sidle nani esitsheni senkosi sizwe ukuthi kupheni siphathele khona. Yebo emveni kokushisa okungaka sekube khona siyabonga kupholile kahle namhlanje ayike khula basondele bonke nje abalale ngiyazi Thoma Khumalo sebe ready bonke no enje bonke siyabonga. Thank you.
asithathe nje lokushisa khuluma ngawo bekushisa impela ingabe uNkulunkulu usasithanda kushisa kangaka yabona wonke umuntu ekhala ngolokushisa akekho noyedwa engimuze ekhala athi uma kushisa kangaka sihogweni kushisa kangakanani nti futhi sindise ngokweqiniso akusithusi okwesihogo mfundisi siyakuza ukushisa kunaloko sifikela ukudabuka ukuthi uma umuntu engafuni ukwamukela lensindiso eza ngoKristu esindisa umuntu umlilo wesihogo ngempela uthembeni uma ngabe ilanga lishisa ngalendlela elishisa ngayo ebese ke loluthando oluthulelwe kuthina ukuthina ilona lwenza ukuthi sidabuke ngalomuntu sifisa ukumlandela siyovangela kuyena ukuze asinde kulolulaka likaNkulunkulu olizayo empeleni yonto lonto iveza lona loluthando kaNkulunkulu ebese oluthulelwe kuthina ukuthi siliveze kwabanye ithi lento uma sazi ukuthi bakhona abathandiweyo bethu emndenini naseyihlotsheni nabangani mhlambe ushade nomuntu ongasindisiwe kwakona lokho ithi lento kumele sikhathazeke kakhulu kufanele lokushisa kuvuselele lothando lokuthi sikwazi ukukhuluma nabo ngothando ukuthi baphenduke kulento simamukele na umunye moyeni sabona siyamamukela. Happy Sunday bafundisi. Ngicela nje ukuthi happy Valentine. Ngiyacabanga ukuthi nibe right. Hayi ngiyasho nje ukuthi ngihleli nani. Kaze kushayile lehora. Ngisazolalela konke okukhulunywayo kuzosakha. Ngiyabonga uThembi Demba. Siyabonga nathi kakhulu sesithembi. Nawe sokwamukele emoyeni sawubona. Babemfundisa inkosi babemfundisa ukhova babemfundisa umhlongo noamela kamthamo siyabongelela kakhulu egameni lenkosi ethu Jesu Kristu amen. Umbone pho anelo. Anelo sawubona mfowethu. Babemfundisa sanibonani. Siyakwamukela mfethu. Yebo baba. No angeke ngilaphana kwezi nje straight First John chapter 3 ngoba sikhuluma indaba yothando. Yebo. First John chapter 3 ngiyithanda indaba yakho uverse 13 ethi ningamangali bazalwane uma izwe limzonda bese uthi siyazi ukuthi sidlulile kuseni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane ngithanda leyo kakhulu to be specific ngokuba sithanda abazalwane ongathandiyo uhleze kuseni uyabona ukuthi uthando libaleke kanjani especially uma singabazalwane bese lithi lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali ithini lento awukwazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe kodwa uthando awunalo ngoba phela uthando ngicabanga ukuthi lize lithi iBhayibheli lika Baba uNkulunkulu lisibekela inwaba yezono uthando ubaba umfundisi uNkosi nganginyathela manje kodwa ngoba ninothando lobuzalwane ngiyamthanda baba umfundisi uNkosi lelo daba siyacazulula manje siliqede manje kudlule kube mnandi ngoba nginothando usethile laphana uthando silazi ngalokho ukuthi yena wabe ukuphila kwakhe ngenxa yethu nathi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane kepha yena onenhlobo yezwe ebona umzalwane wakhe eswele amvalele isawu sakhe uthando lukaNkulunkulu lungahlala kanjani kuyena bazalwane ngicela ukuvala kokugcina kabangalelo First John chapter 4 verse 20 umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ezonda umzalwane wakhe ungumqambi manga ngokuba ongathanda umzalwane wakhe ambonileyo angemthande uNkulunkulu angambonanga ngicela ukuma lapho baba amen. Ubani umthengile izimbali izolo wathi uyamthanda. Bye. Mfokamyeni. Nangu uSipho kaKhumalo uMdunga uMashobane uMbulazi uthi amen zinceku zenkosi zikaNkulunkulu uzandile isithole uthi amen sinilalele uPamela Gakazi uthi greeting my pastors connecting from work ukhayelihle kamthimkhulu uthi amen zinceku zenkosi sesikhona sinilalele ukuzwa ifundise iphilileyo nezisiphilisayo makanibusise uNkulunkulu siyanthanda uthando ethina masikuthanda kakhulu uZwelibanzi kaSibiya uthi okay of course it's okay Zwelibanzi kaSibiya uNtokozo kaNtinga uthi lafika lelo sonto ntambama we greet you in the name of our mighty God
in heaven. Amen. Siyabonga mfethu wena Ntoko kaNdinga umxolisi uEmmanuel uthi amen bafundisi bami sesikhona ukuza izwi lenkosi. uPhilemon Nhlabela uthi amen bazalwane lumnandi uthando futhi luhle alunasici alunamabala as long nje ukuthi lusuka ekujuleni kwenhliziyo nange Valentine uma kuukuthi isenzo sasiqondene nothando mina ngithi amen kunjalo wena Philemon Nhlabela awu Pastor B Gatsheni awu inqanawe le phansi kwesikaXimba uthi awo sinibuke Nqomba Nkosi King Khoza Mkhathini bahole bonke abakhona namhlanje uthi sidonsa ngqo khona le phansi eCathoridge ebese ubani lo asimthathe izinsimbi zami namuhla nangumunye sokwamukela emoyeni sawubona. Happy Sunday bafundisi bami njengenjwayelo lihleli nani makhumala Marisburg eSimero siyambonga uNkulunkulu okuhla senzele ngokusipholisa ngiyabonga. Siyambonga uNkulunkulu ngokusipholisa wena makhumala eSimero ngiyathemba nje ukuthi nawe kukhona nje othe hayiphendukani bo naku ushisa phendukani bazophenduka abantu njomani asiqhubeke ngalolu thando ukhona lolo lunye futhi bosiphathele lona njomani mfundisi kukhona lolu thando okuwuthando lokuthandana kobuzalwane ukuthandana awume kancane njomani ngiyaxolisa mfethu leli leke lokuthandana kobuzalwane ngiyacabanga ukuthi ufilio loyo asikwamukela moyeni sawubona Nkosi mtakamini likaJesu. Baba Majola. Amen. Yaphila maqhwane. Jesu nathi kakhulu Nkosi yami. Uyasinakekela isikhathi zonke. Sibonga siyalo kodwa sibonga ukuthi ngamandla akhe siyanqoba endleleni egameni likaJesu. Amen. Cha Nkosi yami ngiyaxolisa nje ngingena uhlelo soluphakathi. Nomuthi. Begitu ngisafuna nje ukubuza Nkosi yami ukuthi le lusuku le Valentine yaqhamuka kanjani lwadaleka kanjani angazi ukuthi mkhulumele ngakho Nkosi yami ngiyaxolisa nje ukuthi kuye kungihluphe kakhulu ukuthi fanele ukwenye into uma uyenza ube nomqondo wayo ukuthi iqhamuka sivelaphi kufanelekile yini siyenze thina bantwana bakaNkulunkulu egameni likaJesu. Ngiyabona uthando lolo thando Nkosikazi wami nezingane zami nebandla nabazalwane lokho ngiyakwenza ngiyabathanda kumnandi impela kodwa ngifuna ukwazi umlanga le Valentine ivela kanjani qhamuka kanjani right yini inhle yini kufanelekile yini yenzeke egameni likaJesu Christ ningibuze kabi ngixolisa kakhulu kodwa nje ukuthi ngithola ulwazi oluthi xaxa kancane egameni likaJesu. Awubuzanga kambi Baba Majola in fact iyona into esiqale ngayo leyo ukuthi lolu suku siyazi mawubheka kwi research bazokuphendula okhoza abayifunda kakhulu lento akuyona into yamakholwa akuyona into esithola ezwini lenkosi beshilo nasiqaleni ukuthi lento ethi Valentine into nje engekho ongayithola nasezwini kunemkhosi nje beyenziwa abantu abangakholiwe kepha thina we want to bring it into context hayi lento ye Valentine sibuka lento yothando ngobe sizibiza ngamakholwa njengabantu ngenxa yothando abantu abasembusweni kaNkuluNkulu ngenxa yothando ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka ngokuba yena wasithanda kuqala nathi size sithanda ukuthi ke thina ke njengamakholwa asibheke ukuthi lubuya phi lolu suku sibheka nje uthando ukuthi sinje kungenxa yothando izwi lenkosi lithini ngothando a celebrate usuku a celebrate i-event kulento ye Valentine sikhuluma nje ukuthi abantu njengoba baya ku Valentine bathenga imbali okungeyona into embi
kepha uNkulunkulu uthini ngothando siyibuke ngalelo solelo wena baba Majola ngiyaxolisa nje manje ngithe ngithathe lelo lo baba masinya nangomunye umzalwane uthi amen bafundisi bami sihleli nani nje silalele konke okuhle nisakha ngako siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngani siyakhula siyakheka nje kakhulu uma silalele kusho uMamthembo lapha eSmero eMaritzburg ngiyacabanga lo yazana no Makhumalo njomani busasichazela ngaleli gama lokuthandana kwabazali uthando lolu uthando lwabazalwane olunalento yokuba nobufowethu nobudade wethu uthando lolu oluthi awubi i-closed book kowakwenu empeleni ngendlela enithandana ngayo naye ukwazi ukubona ukuthi awumuhle namhlanje kwenze njani ungakhulumanga ngoba lolu uthando liyaphila kunina nobabili lolu hlobo lothando ke kuthina abazalwane uthando okuvela ngalo ukuphila kaKristu kuthina sithandana ngalelo thando lokuthi umzalwane ngiyambona ngiyamfila uma ekhuluma ngothando ukuthi ngiyamthanda uyangithanda into le esiyifilayo ayibi amazwi nje mfundisi ayibi amazwi nje ila sibona khona kuba ukuchichima kothando likaKristu olukuchichima okuvela ngathi ezabazalwane komunye umzalwane siyayibona ke lolu hlobo lothando libonakala endaweni eziningi ezweni likaNkulunkulu mfundisi ziningi kakhulu kodwa ngicela ukulicaphuna lapha kwabaseThesalonika bokuqala mfundisi uchapter 4 verse 9 kuya ku11 ngizolifunda nje mfundisi ukuthi ke kepha mayelana nothando nina abazalwane andingi ukuba nilotshelwe ngalokho ngokuba nina liqobo nifundisiwe nguNkulunkulu ukuba nithandane into le mfundisi uNkulunkulu kusukela kuGenesis kuze kuyofika kwisambulo uNkulunkulu ezambula yena ewuthando eveza ukuthandana kobuthathu bakhe umoya ongcwele uKristu noNkulunkulu Baba beveza lento yeunity yokusebenza ngokudedelana bethandana siyibona lapho ebese ethi lento ayikapake kuthina ngoba uKristu wehlile wazoyitshala kuthina uthi sithandane now uthi ke nikufundisiwe lo ukuthi wonke umuntu othanda uNkulunkulu elifunda izwi likaNkulunkulu uma elifunda izwi kaNkulunkulu uzobona ukuthi i-overarching theme yothi uthando ngakho ke izwi kaNkulunkulu lisifundisa lokho ukuthanda lokho mayithi nifundisiwe ngalokho ukuthi izwi kaNkulunkulu lisifundisa lokho ukuthanda uverse 10 ukuthi ke uthi lokho niyakwenza kubo bonke abazalwane abakulo lonke elaseMakedoni uthi ke uthando lwenu alingabi limited alisabalale uma nje lo umuntu esidalwa sikaNkulunkulu ikakhulu uma umzalwane mthande kakhulu ingakho nje kubalula ukuthi noma ukwelinye ilizwe mohlangana nomzalwane uzizwe usekhaya empeleni ma engazizwa esekhaya ngithi ngumzalwane kuquestiona ubuzalwane bami enhliziyo emoyeni wakhe nje kuyasho ukuthi ngabe hlobo loni lomzalwane lo engazange ngikuzwe uthi empeleni lokho kufanele kube njalo uNkulunkulu uyagqugquzela ukuthi asikulangazele thina abazalwane ukuthi sibe nalolo hlobo lothando kepha ke mfundisi ngenxa yokuthi siwumuntu owawele esonweni sazalelwe esonweni thina uqobo lwethu siyastrugglisha ukuveza lolu uthando kodwa lokho ukuthi asikulangazelele njalo ngoba uNkulunkulu esingcwelisa usuku nosuku siyakhula kulolu hlobo lothando uma uzibheka izolo ngokubanda kwakho ukuhlanganisa uqhathanisa nokubanda kwanamhlanje ungcono kunokwayizolo ngoba uNkulunkulu osebenza ngaphakathi this outflow yothando likaKristu iyakhula usuku nosuku uyothe fika uKristu sithi siyofana naye uyobe sewukhule kakhulu kule ngxoxo kule ngxanye yothando lomzalwane nomzalwane asikwamukele moyeni sawubona bafundisi kunento engididayo ngithanda ukungibuze la ukuthi ngoba uNkulunkulu ngumdali wako konke okukhona umdali wako konke kuthiwa ngumdali wako konke njengamdali kulento enikhuluma ngayo lapho ngoba into eyenzakalayo kumuntu ongakholwa nakumuntu ongakholwa yenzeka indaba ukuthi umuntu ungamphiwa
izimo ezifana nalezi kanti ave ziyindalo na edalwe kwawuyena uNkulunkulu njengawo umona nje ngicabanga ukuthi ukhona umuntu othandayo kuba nayo kodwa kuyinto nje eyimvelo so kuyizinto ezithini uma usuyikholwa ke lezo zikhahlelayo uzilahlelele kude njani uma kwenzeka kanjani. Hey, ngiyafisa ukwazi ukuthi le nsizwe ebuza lo mbuzo isindisiwe noma isindisiwe mkhathithu. No, uNkulunkulu wakwenza konke kwakuhle kodwa after umuntu ewele esonweni elingosathane kwaqubuka yonke inhlobo yokonakala. Umona akusiyinto enhle eqhamuka kuNkulunkulu, into evela enhlizweni embi yomuntu. Malithi iBhayibheli sonke sizoni siyashoda inkazimulo kaNkulunkulu, izono ivela ngendlela ezihlukahlukeneke. Babodwa baxakwa izono zokucansa, abanye baxakwa izono zokudakwa, abanye baxakwa izono zomona namagqubu nenzondo nokubulala. Kodwa konke kumbi kuyizono, kufanele siphenduke. uJesu wayifela masivuma ziyaxolelwa bese siyafunda ukufuza uNkulunkulu sibe abantu abanothando. Amen. Bafundisi bami, yaqala inkonzo yasebusuku silalele izwi aliqhubeke nezibusiso. Siyanthanda kusho uVusi kaMlaba eMandeni. Siyabonga Butvusi. Njomani angikunikeza ithuba nje ngisesena minishana iminute elodwa nje lakho engakupha lona mayelana nalesihloko so thando. Mhlambe mfundisi ngaphambi kokuthi sivale, ngiyawuthanda mina lo mbuzo obuzwa ilomlaleli. Ngoba lo mlaleli obuzwa ukuthi njengoba uNkulunkulu edale konke nje yini indaba sekuba khona lokho. Kungenxa yesono, kungenxa yesono umuntu uzalelwe esonweni. Ithi izwi likaNkulunkulu ke ngaleso sizathu wonke umuntu wonile. Wonke umuntu wonile. Uthi akekho nolungileyo, akekho noyedwa vo. Nalaba abakholwayo sihlobo sami akukhona ukuthi abababi, umehluko ukuthi izono zabo zixoleke ngokwamukela uKristu. Uthi lithizwe likaNkulunkulu, lithizwe uNkulunkulu akekho olungileyo, akekho nokuqonda, akekho ufuna uNkulunkulu, baphambukile bonke, akekho namunye owenza okuhle, akekho noyedwa. Abese yabala ukuthi abanye imphimbo yabo iyithuna elivulekile, abanye bayakhohlisa ngezilimi zabo, abanye banezihlungu zenyoka ngaphansi kolimi lwezindebe zabo. Umlomo wabo ugcwele imlomo yabo nje igcwele iziqalekiso nobuthi, bayashesha nokuyobulala. Le ncwadi uma ufunda sithola encwadini yabaseRoma 3 ukusuka kuverse 10 ithi lento sihlobo sami yinyeke into eqeda konke lokho, ukuthi wamukela inkosi uJesu abe umsindisi wempilo yakho, uvume izono zakhe ezikuhlukanise noNkulunkulu. Iyaxolelwa ke yonke lento ube umntwana kaNkulunkulu. Nilishumayela kuphi leli evangeli lona leli lokuthethelela izono njomana bameme abazalwane nalabo abalithandayo lo hlelo nikuphi lapha eHammersdale? Mfundisi siseHammersdale siyakhonza njalo ngesonto kusukela ngo9 ekseni eHammersdale. Igama lendawo isesibuko zezwe iHigh School. Sisebenzisa iHoly School isibuko sezwe elapha ya E3 eHammersdale. Kumuntu ohamba ngetekisi noma ohamba ngepublic transport wehlika lapha ya esontweni elinye nje ibandla iFull Gospel, mfundisi wehlika istop sakhona kusho isesontweni ehlike khona uzimehlika libona isikole lapha ezansi, isibuko sezwe esine roof blue esihle. Abese hlikela khona singakuthokozela ukumthola umlaleli esivakashela sizohlanganyela naye ukudla izwi lenkosi njalo ngesonto. Bese kuthi ngolesine mfundisi sibe neBible study. iBible study iqala ngo6:30 khona lapha esikoleni. Singakuthokozela ilapho sifike sihlale khona mfundisi sicubungule izwi ngezinkinga esibhekana nazo ekuhambeni kwethu kokukhola nokukhulisana nje. Mina nomkhathini nonjomane sithi khuma lo thaba lexesha asinshino nodwa sinshiyana lamazwi funda phela ukuyifundela iBhayibheli. Ngokwenza njalo sona students ngakhoza sikankosi noma sikanjomane kepha students kamwengcelo qobo lakhe, hayi students andoda thizeni noma nkosikazi thizeni. uNkulunkulu akubusise, sibonane nawe ngesonto zayo.